zingakanani ngobekezela noma izitha zami zingakanani ngobekezela ngiyobekezela. Sanibonani ugogo Mseleki lo okhulumayo. Abaningi sebeyamazi ugogo Mseleki ukuthi mayiqhamuka usuke eqhamuka nezinto ezibaluleke ngohlobo oluyisimangaliso. Namhlanje ngizokhuluma ngomuthi wokungcwaba izitha. Hey bakithi, ziningi izitha ezisihlasela la empilweni siphila. Umuthi wokungcwaba izitha. Lo muthi lo uma utholile usebenziselwa esigangeni lapho ufika khona umbumgodi bese uyawusebenzisa lo muthi bese wenza imininingwane engitshele yona ukuthi uyenze. Awulumemeza igama lomuntu kodwa wena nje ozokusho kuphela ukuthi bonke abangifunayo izitha zami zonke mazingidinga ilala sengihlala khona izongithola la. Awukho umuntu obaluleke njengalowo ngoba kahle kahle empilweni amukho umuntu ongenaso isitha. Amukho umuntu ongenaso isitha sekuba uwena kuphela kumele ukuthi uziqinisele lezi zitha ukuthi uma ngabe kuthiwa kukhona izinto ezikuzama ngazo noma bazama ukukuvezela inzondo kodwa zibe seziyavaleka zingakwazi ukuyenza lonto noma eyenzile umuntu ethi kubemeza igama lakho ngoba bayaphapha abantu. Uthola umuntu esephetha umona esedaha abantu ngizokwenza umuntu othile nami ngizokwenza kanje. Uzothi uyashaya la ifika ibhambe lapha iphenduka ishone kuyena uzwe kuthiwa usibani bani ayibovana waqinileka nje kuthiwa awushawe nyo kanti lutho bethi uyaganga kuwena wayovuka leyanto elapha ya iyayamba yayoshaya yena. Ingakho sithi lentelezi yezitha ingcwaba zihlukene kaningi intelezi zezitha noma imithi yezitha ihlukene kaningi. Lo ngikhuluma ngayo okungcwaba izitha ezihlangene ngegama lakho. Abantu bonke abahlangene ngegama lakho cha bobo ngithinte ngoba uyazazi nawe ukuthi unazo izitha, uyazazi ukuthi unabo makhelwane abayizitha kuwe kodwa zama ukuthi ungithinte kwenzele ukuthi lokho ukwazi ukusizakala kuze baphele bonke laba bantu ngoba egcineni sizokwazi ukuthi mhlambe senze umuthi owuvala lo muntu bethu ukukhuluma ngawo agcine ngasakwazi ukukhuluma ngagcine kade cabanga ukuthi uzokhuluma ngawo agcine ngasakwazi ukuthi akhulume ngawo. Lawo ke sesimvalile ngci uthula ukuthi entu uyogcina ngasazi naye kubona uyokushalazela umuntu kube sengathi ubona inyoka angabaleka nejubane ubaleke ngqondo ngoba unozombemeza angizekike mase kuthiwa uzombemeza ngegama umazi uyisitha sakho. Kodwa lokho ke angikuthandi ukuthi umuntu uma ucupha umemeze ngegama ngoba umsola ngoba kuyenzeka omunye umuntu uthola ukuthi unegazi elibi umsola nje akayazi loyo yinto kanti abantu abanye banobuthakathi vele bokuganga ukuthi bathathe izinto zabanye abantu baye kosebenza ngazo ngesikhathi benza imithi babhile ngento yakhe abayitholile ukuze njalo kuzothi mangabe abantu behamba bathola ukuthi wena kanti akusiwena. Ingakho ungakuthandi ukuthi wena ungathi mawusebenzisa umuthi kodwa bese umemeza igama lomuntu ngoba kungenzeka kuba umemeza nje akusiyena Nkosi yami. Ziningi izinto zenzeka kuthiwe umuntu unento ethize wenza ukuthi unezilwana konke kanti akanatwa ingoba yini kushuthi ube negazi elibi leli lakhiwa ilabantu ngoba befuna ukuthi axabane nabantu angezwana nabo. Uthola ukuthi ke labo bantu bahlali bekhuluma ngawe ke bekusho lokhu nalokhu nalokhu enza wena leyanto yakho yoyenza lapha bophe lapho uthule ukuthi ukuthi nje umuntu okhuluma ngegama lami la uyezwa ucuphile lapho. Ukuthi ke ucuphe kanjani akufanele lokho ngize ngitshele isizwe sonke noma umphakathi wonke. Kufanele ukuthi lokho wena ufonele mina ungibuze ukuthi sizokwenza kanjani bese ngiyakutshela ukuthi phuma ngaphandle ekhaya uhambe lento oyenzela ngaphandle ukuze izinto zakho zibe right zilunge. Futhi ke kubalekile ukuthi uma ngabe uzosebenzisa umuthi uqale uthole into ezokugeza kuqala ngoba kuneminye imithi othola ukuthi kwabanye abantu ayifuni ukusebenza ngoba yini umuntu uthe nefucufucu zakhe nje eneyintuko zakhe ezinamathelekene nezinto zakhe ezingcwele ezinamathelekene athathe umuthi obalekile athi usebenzisa bese ethi umuthi awumsebenzela. Cha qala siqale sigeze noma sikunike into ethize qala uzoqala uyihlambulula ngayo kuyimanje uzothola lo muthi ukuze lo muthi mangikunika wona ukwazi ukuthi ukusebenzele ngendlela engitshele ngayo. Kukancane ukuthi umuthi mangitshela wonke uzokwenzela lonto ungakwenzeli impela kusho ukuthi kusuke ukhona inkinga ikona lokho sekwenza ukuthi kufanele ukuthi mangibuka omunye umuntu mina umuthi gogo nje awungisebenzeli ngicela iwashi
ngithi mina awukho umuntu ongasebenzi athi mina ungisebenze ngithi ake ubone uthathe lesiwasho uhambe uyogquma ugeze ungaphalazi ugquma ugeze emva kwaloko bese uthatha lo muthi uyawusebenzisa ngendlela engitshele ngayo uzoyibona into ezokwenzeka lapho izitha zakho abantu abahlangene ngawo igama lakho dololo phinde uzwe kuthiwa ubani utheni ngabe siyahamba siyabangcwaba abantu abahlangana ngamagama abantu nina-ke enhlani nikhuluma ngamagama abantu hlukanani nokukhuluma namagama abantu ngoba nizoyithola sekungcwabeka ngoba uzokhuluma ngomuntu kanti usewutholile umuthi wokungcwaba useyokwenza umuthi lapho uyakungcwaba ungcwabeka uphila uma ungabhekile kahle thayima ngoba ngempela ungathayimile basoba ugogo uMsele kunamhlanje iyona nto nje athe ibalulekile ukuthi anitshele yona ukuze niyazi ngoba kubalulekile ukuthi izinto nizazi ngoba phela thina njengodokotela kufanele sinazise izinto umuntu ayenza into kodwa azi ukuthi uyenza nje inobungozi obungaqhamuka kuyona uma sithulile sizofanele sinifuqe ngemithi nje sonifuqa ngemithi sithule kusho ukuthi kuzonakala phela makunjalo. Gogo Msele uma ngikuzwa kahle monaba la ngale nduku yakho kunale point olivezayo ukuthi kunabantu abathi uma beganga bathatha izinto zomuntu bahambe baye koziphambanisa kuvele uma beyohlola kuvele sengazi ukuthi uyena ogangayo kanti akuyena. Okungenzeka ukuthi kunombukeli okubukelayo ekhaya osola ngokuthakatha kanti yena akazi lutho akazi kwamuthi akazi lutho uyazibuza ukuthi ke ugogo Msele njengoba eseyiphathile lento ukuthi kungenzeka ukuthi mhlawumbe umuntu owenza leyo nto kodwa usebenzise izinto zakhe ugogo Msele mhlawumbe angakwazi yini ukumsiza lowo muntu na osola ngokuthakatha engathakathi engazi ngisho umuthi. Kuyezwakala siyabonga Makhosi angathi phela ngalesi sikhathi lesi benza lento basuke bethathe lezi zinto zakhe ezinensila yakhe ukuze lesasithunzi sakho siyovela lapha bonke abantu bobheka la endaweni uthola ukuthi kuzoloku kuphuma wena kanti akusiwena awazi lutho kuyaye kufanele ukuthi ufike ufone uwuze ukuthi singakusiza kanjani ngoba kufanele ukuthi sikuthathe siyokugeza siyokususa leli thunzi esekufana nokuthi ubelethiswe lona ngoba usubelethisiwe uma kuukuthi ubhiqwe ngento ongayazi uyayibona leyo nto uthola ukuthi omunye umuntu akazi kwalutho akazi ngisho inteleza akazi lutho kodwa usebhiqiwe so njengoba usubhiqiwe sekufanele ukuthi lo mbhiqo sihambe thina siyowususa kwena ngoba lento isiyokulandela izithi mayiphuma kwena noma uhambe emhlabeni isalibhiqeke kwabanye ngoba igama elingazange lasuswa kwena lilo namathele mawuhamba lisala komunye ngoba yini ukuthiwa wena wawuthakathi kusho ukuthi nezingane zakho zisele nomuthi wakho ubuthakathi kanti into engekho leyo into ekufanele ukuthi ivalwe lonto isuswe mina ngiyayivala nje ngiyisuse ngoba kusuke ngayifuni nokizwa kumuntu lonto umuntu mengixoxela yona ngiyamtshela umuntu akahlanganisa ukuhlanganisa sambe siyolungisa leyo nto ukuze aphume kulezo zinto ezinjengalezo. Hayi cha siyabonga gogo Msele ngicabanga ukuthi bonke ababukeli emakhaya bagculisekile ngendlela oyichaze ngayo impela hayi uyibeke yacaca gogo. Kunabantu mhlawumbe abakulindele gogo Msele keGoli njengamanje abathi kodwa ugogo Msele kuyoza afike nini eGoli kade samgcina siyamdinga ugogo Msele mhlawumbe uzozatholakala nini eGoli. Makhosi ugogo uzobe khona eGoli kule nyanga eqalayo uMay kusukela mhla ka5 u6 u7 kodwa ngomhla ka8 ugogo uyobe ngasekho abantu ngifuna abazi kahle kubalike nje insuku eziningi kule game ngoba kuba khona abakhalayo sesithi masisambile bekhona abafona noma sisendleleni nathi umuntu ugogo mina bengisebenza kodwa nkosama usingasalindi nje nangesonto nathi sikuthole gogo ngoba sibe sikudinga kodwa manje inkinga besisebenza bese kuthola kuseka ukuthi hayi nasemuva bayangidinga kodwa kule game sengithe cha eke ngibanike lezi insuku ezintathu ngoba kahle ngawo siyoqala ukusebenza ngolesihlanu ngabo 11 ubeke ngomgqibelo sekusekuseni ngesonto sekusekuseni okusho ukuthi ke bonke ke abayobe bekhona nabanamandla abadinga ukubethelelwa kumele bafone ngoba uma ufuna ukubethelelwa kumele kube khona into engizokuthumelela yona kuqala uzobe uyisebenzisa ekhaya kodwa kune deposit encane uzoyikhipha noma ngabe 1000 ube uyisebenzisa lento uzobuyisebenzisa ekhaya kwenza ukuthi mase ngifike zonke lezo zinto sengizothi mangabe ngizenza zonke lezo zeyilanga phakathi kwaleli khaya kuvele sezithambile sezokwazi ukuthi zivumele umthetho walento engizobe ngiyenza. Hayi cha siyabonga kakhulu gogo ngithemba ukuthi ababukeli bajabulile kakhulu bakuzwile kahle uchaza ngazo zonke induku zakho iphethe nongokukhuluma ngazo basazozithola siyabonga kakhulu kunjalo nje bazozithola kahle kakhulu. Thank you. Siyabonga.